Sanibonani babukeli, we are back on our show Love Back. So you guys know manibona mina nibona Bob the Builder. Sizolungisa guys. Ngokwegama nguPhoshonga Mkhutla and this is Diazo Brothers. Stay tuned. Hi. Yes. Igama lami nguPhoshonga, I'm from Diazo Brothers. Nice to meet you. Sisebonga ukusibana naphesheya yethu. Shuthi nje ngempela ngifuna yonke la. Into efuna ke lapho sisifanish. Okay, ngaphambi kokuba siye ngokuthi asiqale ngokuthi nje ngawo ukuthi ubani uma wachisa. Sincedisa igama education. Ngiyazi umuntu oyidlalela ibhola, so ngiyazi namantombazane left right. Manje ngibona lo muntu wami lo okhoza bafesa abana funda amantombazane. Yes, now umuntu omudlala ibhola amantombazane eyikwela umuntu omudlala ibhola ishi manje izengathola singenza izinto. Aske sokuzala koma nje nahlangana kanjani nesisi. Sisihlangana la lapha eMall engane community. Ngoba qonda. Ngoba mafutha sekhaya. Yasho athi nje approach ngibona isisathoba ayibamnandi sitshela amanamba ngibamnandi sachetha yabona ngibamnandi izinto kube push iminyaka it's been 2 years sithandana kamnandi image ngavele ngaflopa ekuthini manje sifuna sisamuthi ngizosiza Ngizokusiza la kodwa ke ngifuna ukwazi ukuthi mawuqala ukubona eRosebank Mall yile echa. Ndiyakuchaza Ikwenza uthanda ngiyakuthanda. okay number 1 inhle kakhulu Moment fana nje ayi sungaphansi emihle yakho athi nje mangimbona inhliziyo uyavela yaphuma ngashaya inhliziyo ngiyajeza something yamuntu ngendlela engifisa ngayo manje ngathi ngamanje ngathi siyabhalana manje ngiyafisa sonke indlela engithanda ngayo yena muntu engimbona ngifuna ukwazi okay ithi ngokuthi lokho since umabazana ngathi uyathanda yile nto ukuthi abantu manje ngoba sebenzisazwana kule Bengiyenza ukuthi sixabane ngachitha kuyena. Njengoba ngisho ukuthi ngiyala ibhola manje amantombazane yabona indaba yabangani. Ngiyela kancane. So lapha ebholeni manje ibhola lokho abafana ngibana ya masisanasazi amantombazane sawa. Kunjalo sisona yabona nje modlala ibhola amantombazane yabona afika zokuba ibhola like uthathekile manje isifika kanjalo ke ubona amantombazane yabona nawe indlela kuwa ngayo nawe uyajuthana so ukuthi masibonisa manje usisi ubone ikhona into ezilakaza ama butterflies isifini njengoba babaza ahleze ngikaza ngisho ngephephezi bami indlela nje special bona umuntu special kakhulu esizweni yami ngimthalela umuntu. Okay, so to wrap this up in conversation now, are you ready for usumbone? I'm ready. Uready nakho konke azana amantombazane. Ngiyazi ukuthi kuzoba khona lokho kodwa manje noma yenzi yathanda ukuthi ngikhulume naye sibonisane ubonise ukuthi sakho sibonise manje. So khona ngalo ku special uprepare kona mhlawumbe mangebe angekazathi babazwa mhlawumbe uzobona ngezinto yazi manje yazi break. Yeah, surprise. Okay, it's fine. Yeah, I guess this is something that is important. Umbone, sibone ukuthi siya kanjani. Hi, sisunjani? Ngiyaphila. Igama lami uPhosho from Diazo Brothers. Kusho ukuthi ebizwa ngeLove Back. Angazi sisubani? Specific. Okay, specific. What a lovely name. Umuhle ya? Ngiyabonga. Do you might have any idea ukuthi iLove Back ikhuluma ngani? No, ngokwami ngiyazi ukuthi umuntu maybe ufuna uthando kuwe. Yeah. So wena emqondo nakho angaba khona nyani umuntu omcabangayo? Mhlawumbe abantu bacabangayo kulabo usothandane nabo. Yeah, ngasho. Ubani? Usiphamandla noVusi. Usiphamandla noVusi nomncedisi. So umthemba kakhulu ubani kulabo abayi3 mentionile ukuthi angabuya back.
Mhlawumbe usiphamandla. Mhlawumbe usiphamandla. Okay, uyafuna ukubani? Wangihetha. Ngathi akasha. Ngisekho happy wangihetha. Maybe khona okungcono uzokwenza ukuthi ube right abo ubuyelele naye back. But for now, ngicela ukublindfolda, sambe siyobona mystery guy wakho lo ufuna ama love back. Okay. Sorry, ngiyakmoshi hairstyle yakho. Please hold this for me. Okay. Thank you. Ooh, yehlisa kancane. Excuse. On the other side. Yeah. Can you see me? No. Okay, thank you so much. Asambike. Bambe ke Oh, excuse. Okay. Ungibonise emnyango bani yuphi? Yeah, don't worry, I got you. Please watch your steps. Come. Ooh, Excuse. Uthukiwe. mnyama aniboni. Oh, don't worry, we're almost there. How are you feeling? Are you nervous? Oh, I'm nervous. I wonder who is. Don't worry, man, you'll be fine. We're almost there. So I don't know how you're feeling. Please watch your steps. Siyasala manje. Sala phansi. Oh yeah. So manje sesifikile so uzobona mystery guy wakho. Guys, we want to see what's going to happen after this. Are you ready? Yeah. Are you? Okay. Okay. Voila. Nangincedise. Yeah, nangincedise. So I think ngizongishiya nithi ukukhulumanyana kancane. Abika amabili amathathu nawo ubeke wakho amabili amathathu then I'll come back ngizwe ukuthi way forward khona na. Ngani specific? Ngiyaphi? Ngiyaphi. Hey. Nginenkinga manje yazi. Ayanda. Balele uhlelo la ukuthi abangisize. Yini noma ngisakuthanda. Hayi bomncedisi. Kongiqala kangaka wena. Eish. Ngiyazi ngwenzile amafutha. Kodwa manje So into ngokwenza uba ufuna ubuya kum. ukuthi yazi izinto eziningi sengibonile ngakhula empilweni. Manje izinto engifunayo ukuthi ngifuna wena. Indlela wangibonisa ngayo, indlela ongithanda ngayo. Ngiyazi ukuthi ngadlala ngawe. Bakhona izinto engingazenzi kahle amantombazane. So ibone nini into ngoba wadlala ngami. So yebebe into ntale bangoku awundlala all along. No, sana samlalela. Into eyenzakalayo la. Into engikuthi ngifundile emaphutheni ami. Okay. Ngifundile emaphutheni ami manje. Ngiyabona ukuthi umuntu oright ngomuntu. Ngiyazi ngidlalile ngawe, awenza amaphutha. Ngicela nje ngigolele kuloko. Bathona ukufana ndakhola kalula nje kanjani. Ngiyazi Into yenzileyo ungibukise ngabantu dona abantu abadala. Ubona so sister sebhola ngoku ubona ngathi mina ngokumjongisa ngabantu. Uthi khona abantu bazawuthini ngami all along la kasi busenza lento leyani. ngicela ngigolele sasa. Kalula kanjani? Ngiyazi ukuthi angeke kuze kube lula. Kodwa ngiyacela nje. Isentezeni yakhe ngiyacela nje ukuthi ucela ungigolele, uthole nje ukungigolela kancane. Kodwa nginodisa yazi bana ndikuthanda. Wena wadala ngami kunini ngikuxolela. Kunini ngikuxolela. Ngiyazi isikhathi. Abantu abadala pho abangithanga 40 years, 20 years. Ngingakanani mina? Ngijonge nje mhle kanjani for uba uzongidala mfondini. Like for real now uyayibona mina. Ya khona ngiyabona. Eish. So wena do you think izavele ibe lula nje kanjalo? Ibe ndisokhe ndakhola mncedisi. Ngiyazi ukuthi angeke kuze kube lula. Kodwa bengifisa ukuxolisa kuwe. Ngiyazi ngiyenzile amaphutha ngithi yazi. Wenzile amaphutha. Bengabangani. Izinto besizenza. Ngingacabangeli. So ngoku sewuzocela uxolo. Do you think ngoku abangani bebusabamamela ngoku abangani? Angeke iphinde ibuyele la nto leli yenzeka. Angeke sithanda sami ngiyakuthembisa. Angeke ngize ngiphindele. Indaba yabangani ngiyayiyeka manje ngulalela abangani. Into engiyifunayo nje manje ngifuna ukuthi mina nawe silungise izinto mina ngawe. Qale phansi impilo yethu. Shintshe konke lefana. Then uzayeka yonke la nto leya. Uzayiyeka sithanda sami. Ngikuthembisa kupho konke. Mphondini wena kaloku wanjolela nombali, which is umbali she was my best friend. Wabuya waya kwisigogwane, isigogwane bezingithekta zingibuza mina ukuthi yenzani nokuncedisi. Benza uthini? So ngoku izawutshisa yonke le nto leyo. Isikhona sana sami umbali okhuluma ngaye. Omunye nje wabantu
Like nahlukana njani ke? Nahlukana njani? Wayesengixabana naye mina nawe singasaboni na ngasolunga. Awu. Sikhuluma indaba yakho, ngimtshela ngawe ukuthi mina ngisakuthanda, ukuthi yena akafuna ukuyilalela leyo wasehamba. Then esasigogwani sona. Yabona ukuthi bamba ungigulisa. Mina bisuthi mina uyayibona mina discuss into uyenza bayi wrong. Esasigogwani sona nisika kanjani na sonke. So ityile imali yakhe yepension gqibile. Ya ngasho njalo ukuthi izinto beziyimali yabo sana. Obusenzela imali wena ngedi. Ya okunye kwasa ngesana. Kodwa mncedisi ukuthi xa usileka ngiyinika imali yami. So kwenzeka ntoni ngoku like an understand. Bendukunika imali xa usetha ngemali. Ya ngiyangitshela isithando sami ukuthi ibhola mantombazane. Thana nje ukuthi ngiveze iqiniso lami kahle kahle yabona. Indaba yami ukudlala ibhola yiyo yona le engenzakala. Abangani ngapha mantombazane uyazi nawe wayehlukela. Uvume kalo wena. Mina sisibhani ngitheni mina nena with PS. No sana sama usisilimi. Lokhu sumlalela. Into eyenzakalayo la. Ingabangani senza ama house party. Fika amantombazane yazi nawo njengama-gents bahlanganisa. Kodwa mina ubungafuni banishile nama-gents. Awukwazi ukwenza lokho. Kodwa wena ubukwazi ukuhlala namanye amantombazana meanwhile ndikhona. Sithi ungani-respect ngofuna it all. No, abantu bengasibabambe engabangani bami mina bengifika ngithi kulo. Hawu, ikhona loo nto. Sakamtshela iqiniso. Okusandeza isibhanqa mosina ngoku ushuthi awukafuni ukulunga something wena usandeza isibhanqa. Hayibo wangomntana. No. Bengasiba abantu bami labayana abantu abangani bami. Wena ubuhlala uselibhiya. Of course. Hayibo. Ngicela ungilalele. Okay, amaphutha la kade ngiwenza. Ngingaba mistake konke. Ngiyakholisa kakhulu. Yes, umbali. Hananile naye. Ngakwenza isilima. Ngiyacela nje ngisicela ungikolele. Ngiyaphoka usikopwana lesiyana. Ngifuna imali ngiyazi ngasami. Kodwa bendinika nje sikami was not enough. Yeah, it was enough. Kodwa So what I was happened? ngifuna more. Uyabona nawe. Amnyanipaka shen. Angipaka. So ngoku mina sineka ngitothenga busy ke. It's fine. No, sana. Pondoni. The right mina ngoku. Because wena nto wayenza kumanje nje bathi ngasafuna ithanda omnye umuntu empilweni because ngifana wonke umuntu ufana nomnye. Sikakwazi right ngami. Ndi right ngawe. No. Like right. Choose single life. Ngabona ndimhle ndiyatyeba. Awubona ba ndiyagaina. Ngiyazi muhle sana. Awungenisa. Ngiyacela thana sami sathoko sixoxe lesikhuluma. No. Mina nami ngiyacela usikhulume ngesisobabili. Nanda bayiki kaloku. Ngiyacela thana sami. Usikhulume lo. Angibonani. No, by the way, talk you this in a note. I don't know how you feel about this, but yeah, this is for you. So guys, I wanna know what you ngikhulume nafika but ngiqala ngawe. Since people need to search ukudlela amalawtek. So I wanna know ukuthi how do you feel ngale conversation le 18 night before. Ngathi yes, ethi dami kodwa sidala ngenhliziyo yami because one situation tayenzayo because nabangani dear. So anangazi uba wenza ntoni khani kodwa ngiphindile ngayo mina hayi ngifika. Okay, zimukuthi ngani how do you feel ngendaba yabangani yakhe futhi abangani ingiheta kakhulu le nto la because ngithi selethe ngaba next ubiso phambili nabe sengingoyisemba. So so what she's really saying is she's uprioritize abangani kunawe nthando lwakho yena. That's any case. Here to see how do you feel? Njengoba somtshelile ube honest to her. Siswami hayi ngibona ngathi akhambi kahle. Akhambi kahle. Akhambi kahle kodwa nje. Mhlambe sazokhuluma mhlambe. Sithi kuyilungisa mhlambe mase sisobabili kodwa ngiyacabanga ukuthi okwamanje yabona nayo isathukuthele izinto ade ngizenza usase nalokho nje yabona. Yeah. Casuka kodwa ngiyacabanga ukuthi ngizohamba kwesikhathi athi ukwehla kancane. Okay, ngiyakuzwa ne. So wena specifically yini okwenza ukuthi unqabe like uqinisa ikhanda ekutheni ungasamthathi back? Yabona enye into engayisho. Umncedisi nebe ndimthanda kakhulu. Umncedisi inhliziyo yami igreatile.
Yo, mncedisi Yayibona? wawushona today. Bendingagula nogula. Yayibona into ebezenza? Izigogwane. Imagine izigogwane. Vele. And yena uyang. Izigogwane zithatha intoni? Yena ubuyaguga isigogwane siba fresh, which is mina ithini lanto kum. So, isigogane siba fresh ngomncedisi. Ewe. Because gazi lakhe lise fresh and yena akayazi loo nto leyo. Ubuyazi. So, wena mncedisi, if tables were turned, boyofila kanjani ngalento leyo ukuthi yena ahamba lale namadoda, amanye amadoda abuya azolala nawe. Don't you think uzogula? Yeah, ngiyazi lokho intembi. Did you guys compromise nalaba obosenabo before? Omchithele ngabo actually. Cha, my sister kwenza. Yayibona? Biyinto nje ye quick e fast. Baby buka. Ungani nawe. Engezela. Baby buka. So sathi baby. Sondon. Okay, wow, okay. Ni really before. Ngathi baby ngicela Ngiyamthanda lo muntu lona. Ngiyamthanda lo muntu. Sithatha samcela ungilalele ngiyacela. Sonibamba. Sonibamba. Ngiyacela ungilalele. Ngiyamthanda lo muntu lona. Okay, ne? Because now ngibona ngathi the situation is beyond amandla ami. I'll like to call love counselor or doctor or uzithando ozon explainela ukuthi kwenzakalani ngani manje ngoba simchaza situation Mina udokotela wakho aziwa yimi lo muntu. But ithindiswa sisi No, nobu I need umuntu I mean umuntu professional ozokhuluma kabanzi ngani noyithu asho ukuthi kodwa mamela sesiposh ne and kick yonke lento ithethayo. Yeah. But noba ngenzeka ntoni andizuphinda ndibuya nomncedisi mina. Di grand ngomncedisi makabe sistar sebhola. Bese ndiyeke doch sonibamba. ungambambi. Yandazi yakhawuleza. Ungambambi because Ndiyakhawuleza. Ngiyacela sana Can sami. I speak? She also mentioned that ukuthi wena umhloniphe and vele that's Yebo. pure disrespect mangabe uzolala namanye amantombazana umbukisa nabafana bebhola nje because when you want to please your friend. So I think I do get her point. But also nawe bomnika isikhathi obekahlezi spend isikhathi egarandini. Ebehlele sithi ibhola kakumele sihlale esikhadlini. Kumele sibe siba yi-two Kriya phone coach uyabaleka uyanishiya. So Okay, yayibona ukuthi abengezela. Yeah, ngiyabona. You know what, guys, I'd like to call i-counselor yethu izokwazi ukuxazulula lesimo lesi esikhona la because yeah, kushubile ziyakhala. Hayi ngibeke ikhofi lami lapha. Kunjani bafo? Ngiyaphila bafunjani. Yaphila. Umusa kancane. Wamncedisi. Siyabonga. Kunjani ma? Kunjani? You look angry. Hey. Baba somhlaba usile lo. Usile? Angicaphukisi. Okay, do you wanna see ukuthi uphatheleni? Ufuna ukubona? Because ngiyabona ukuthi awubonanga eh? Andijona Ufuna ujonga. ukubona? Uyandika lo. Okay, asibone ukuthi uphatheleni. Awuyibheke nje. Sibone ukuthi uyayenza ne-effort. Ne? Before sikhuluma. Okay. How do you open this thing? Can you please open it for me? Sibe sixoxa. Thank you so much. Ulethe masuvulile. Khamba kanjani bafo? Hayi, izinto ngiyabheda ma. Ngiyabheda. Ubona nawe. Oh, okay, sibone. That's all. Oh, this is cute. Andiyazi ngiyalithanda ikhekhe. Uyazi ulithanda ikhekhe. Is it? Nawe uyalithanda ikhekhe. Enibhanqa ngayo. Ngiyalithanda nami ikhekhe. Yikho yilo likufaka enkingeni. Hey. Okay, all right. No, it's fine. Ngizwile nikhuluma and wangitshela usisi uPosha ukuthi ninenkingi uganile. Number one, first and first. Yes, baba. And I want you to acknowledge that and uthathe accountability. Wrong, especially ngendaba yabangani. Yabo le yabangani, it's something ongamelanga ukuthi uze ube nenkinga yayo because at the end of the day le impilo yakho besides your friends. Awukwazi kuphela i-relationship because wena uku-influence abangani. That's number one. You need to understand ukuthi into eyenziwa abangani bakho ayidefine wena or ayisho ukuthi wena kumele wenze lezo zinto abazenzayo. Ngiyabamba. Hayi ngiyakuzwa. In everything. Can be career wise, kuma relationship, ukuthi umngani wakho uSipho or umvuselelo unentombi eziwu2 bese uthi nami ngizoba nentombi eziwu2 just to look cool in their eyes ukuthi kumele ngibe muhle emehlweni abo nami ngibe nentombi eziwu2 ayisebenzi leyo nto leyo. Wena owazi isituation yakho, wena futhi
owaziyo ukuthi ufunani empilweni, ufunani ngama-relationships in general. Because at the end of the day, wena bhuti, mawusuke ulala embhedeni, mawusuke uvuka futhi embhedeni, nje nempilo in general, wazala wedwa futhi uyofa uyi-one. So yonke i-decision oyithathayo kumele kube i-decision wena ohappy ngayo first and first. Hayi ngiyakuzwa. Efavor wena nama-values wakho. Hayi ukuthi uzokwenza into obese uzoblame abangani. Because ngikuzwile makhuluma la ukuthi uke wablame nabangani bakho ukuthi because usibani bani nani bengidlala ibhola. There is no such. There are a lot of good players, there are a lot of ama-players ase-successful and banomuntu wesimame oyi-one. And ukuba nomuntu wesimame oyi-one kule career efana ne-soccer, it's very good because yenzani i-sustaina i-career yakho. The minute uba nentombi eyiningi udlala ibhola, uhambulalo. Remember you are a brand. Ne? Yeah. And more brand, amantombazane ngakuyisa. Kanti this person can build you. Lokho okuncane ozanakho ekhaya yena ngakumultiply. They say umuntu wesimame itsindi uyakwenza or uyakubulala. Njalo. But mase bebaningi bazokubulala. May one uzoyiphinda lento yakho. And for effect ukuthi ubhalele iDuyaza Brothers, wabhalela uSisiphosho ukuthi azosiza, which means uyamthanda and uyamhlonipha and uyazi ukuthi yini akayilethayo etafuleni or empilweni yakho. Njalo. And I want you from today, if kuyenzeka uyakuxolela, I want you to think about it. Ucabangele nempilo yakho in general ukuthi wena ufunani, not your friends. Sihlangane groundini iphelele groundini or sihlangane etshwaleni iphelele etshwaleni, but when it comes to my private life or my love life angingeni ndawo. Masithiwa kuya koma oji or yini angihlangene because kunjani wena unegoli yakho wedwa and nomuntu wakho okuthandayo and okuhloniphayo and ofuna ukuthi ube successful. Mohambe ekhaya ucabange ngayo into engishilo ne. Ya ngiyezwa bhuti. Ucabange ngayo ucabangisise uyibuka ukuthi i-wrong noma i-right, ubuka ukuthi ngikusiza noma ngeke kusiza. But into engakutshela yona if ungayicabanga uyicabangisise kahle, trust me, you go far in life with your woman. And wena sisami ukubuza nje question encane, yini akangayenza ukuze umthathe back? Because singakhohle ukuthi ngoba siphila la emhlabeni we live with mistakes in general. And masiphila ngama mistakes, kumele at some point we need to understand that kunzima ukushintsha umuntu. Yeah. Because umuntu omdala lo akhuliswa akusingane yakho ukuthi uyayinecha no umdala, so he's bound to have mistakes because kunama past traumas as well, kunamangani ngoba esho nje. So ngoba usula, which means ngoba nami sengingenelele uSisiphosha wangenelela, mhlawumbe sengalungiseka. But into engibuza ukuthi wena yini ongafisa ukuthi ayishintshe ukuze i-relationship mhlawumbe iqhubeke or umthathe back? Into engingayisho mina, uncedisa ngatshintsha indlela zakhe. Okay. Nabangani, ukhetha abangani because abanye abangani bakunqinele entweni ezi-wrong, abanye bakwenzela entweni ezi-right. Okay. Otherwise yena umncedisa ngumjito right. Okay. Unothando kakhulu. Ngamthatha back. Oh. The in between ngokandiyazi. In between. Yeah. Mina ngibona i-chance. Ngibona i-light. I believe ngumuntu obelievelayo kuma second chances, and i-Duyaza Brothers bengeke create i-show ethi i-love back if besingabelieveli kuphi kuma second chances. So ngoba kuneshow kanje, it's because we believe in second chances, and I want you to go and sleep on it, uyicabange. Into soyenza thina, what we're going to do, we're going to follow up nomjita just to check ukuthi kuhamba kanjani. If it happens ukuthi wenza the same things, you know ama-patterns wakho, so uyamazi ukuthi operate kanjani. Yeah. But ukumnika i-chance and uku-understand ukuthi no one is perfect. Because ungafika uthandane nomunye umuntu akwenze the same thing, phinde uthandane nomunye akwenze the same thing. So if someone is willing to fix their mistakes and they are taking steps ukuthi mina I'm willing to fix my mistakes, respect lo muntu loyo. Not every man can accept ukuthi I was wrong and I'm coming forward ngibhalela oDuyaza Brothers ukuze ngithole usizo. Not everyone can do that. Yeah. So if he's taking that initiative, you must really sit down ucabanga ukuthi yazi mhlambe he actually does deserve a chance. Yeah. Because kuyabheda ngaphandle.
amadoda nje in general siyaphetha abanye bethu. Nedlozi elisileyo. So uyicabanga into engishilo my sister and ulale phekwayo nginifisela inhlanhla ngiyafisa ukuthi akunike chance and ngiyafisa nawe my sister ucabange umnike chance especially for le effort akaseyenzile umbone ukuthi uyashintsha yini umbone you don't have to ukuthi niwelane same time but mhlawumbe kuma dates then umbone ukuthi ingqondo yakhe ikuphi manje and then mhlawumbe ke you can take it from there. Mina ke uDr M hayi akusiyona ishow yami la ngize ngishawe la ekhaya mina ngilapha kumakhwapheni. Okay. Ngicela ukubaleka. Alright, but siyabonga kakhulu. Thank you so much. Nifila kanjani ngalento uDr Musa ayishilo? Ya uDr Musa yena uthethe inyani man Yeah. Khona nyana okubili okuthatha ungakushintsha kuloko akukhulumile towards omhlawumbe yena undenza uba ndehlokwa la. Benifuthela phezulu. So futhela phansi manje. Hayi ngoku phansi. andi right but yo. Ndisazayicinga mandaba kaMncedisi. Okay, Mncedisi wena, how are you feeling? Dr M ngifunda izinto eziningi manje ekukhani ngiyibona iziyalo zakhe nje eziningi ezinhle kakhulu manje. Ngithanda nje ukuthi uSiphesihle ngimnikeze naye chance athi ucabangisisa abone naye ukuthi ufikisaphi kulento isicelo sami ngisicelayo. Ngingamjahi ngimnikeze nje naye ithuba athi uyicabangisisa njengoba uDr Emesho athi uyicabangisisa kahle because angifuni ukuthi ngiphoqa izinto yabona ngathi manje izinto ngiyayiphoqa kuba ngibhalele lana ngidinga usizo kuumuntu yena yedwa esengibonile lokuthi manje ngifuna yena yedwa eduzane nami. Nginikeza nje chance athi nje na ukucabangisisa sibone ukuthi sifikisana naphi makuthi kuyalunga ukuthi akulungi angeke salunga kodwa nje ngiyabonga ke kuwe sisi for ukungisiza kakhulu. So ngiyacabanga ukuthi bokwamagama bokwamazwi akho ukugcina ukuSiphesihle la. Awami ukugcina. Siphesihle wakho amazwi okugcina kuMncedisi. Into engizawuyisho mina kuMncedisi. Mncedisi tshintsha indlela zakho. Abangani kumele ukhethe ungaveli uzifake nje konke umuntu because akekho maybe bebengekho happy nge-relationship yethu awuyazi. That is why. Or okanye bendifuna umngani wakho angeke uyazi. Yebo. So into engizitshoyo mina tshintsha indlela zakho plan. Yebo. Ngizokwenza kanjalo ngizozama ukwenza kanjalo. So guys, nizwele ke uDokotela wethu Musa usebanikile ama advices wabo and i-advice ephuma kimi eyakunina ukuthi majida thandana amafowenu thandana abantu benu ningabachitheli stop listening to your friends abangani ngeke baze banenzele next. So kule show yethu siyayivala ke manje. Please don't forget to subscribe. Igama lami nguPhosha kaMkhutla and this is Diazo Brothers. Cheers.